Sasigcine nje ukuhlala kanje bafethu. Sichile nje sama out. Hayi khona kade fana. Njalo nje intombi. Sisavumela iziketi zihlukanise. Nami tshitha sengihlukene naloya. Bona ngcono ukuthi vethe sihlukane. Bese ngiyona nani abantu. Anginakuxep boy. Wena kumele uthole umuntu ozomthanda ngendlela eyiyona. Ungamshintsha umuntu. Yazi ngobani? Uyomshintsha umuntu abe lento oyifunayo. Kodwa yobe ngasiyona lento wena oyifunayo. Uyobe yilento efuna wena. Kuthi ngelinye ilanga akathala ukube lento wena oyifunayo. Abuyele back ekubeni uyena. Ase kube ngathi uyakushintshela. Kanti lutho uyobe seveza ubuyena yena ke. I connect does make sense. Usibona njani manje? Lo tani ikhuluma imphathisa ngenhliziyo ebuhlungu. Khuluma Sipho, wenze njani? Ngiyazi bese nginilahlile. Bese ngihamba noPhithi. Ngiyaxolisa bafethu. uPhithi ukulahlile. Hawu. uPhithi ukulahlile. Uthi ngimthanda kakhulu. Bapos ponga kali. I am cold. I can't look at him. Please, office. Look at the double answer. Good morning. Hayi kahleni Majida. Nawe Rap King uyahleka. Wagcina nini ukuba nentombi? Wena usaba ngisho ukushela. Hayi kahleni Majida. Hayi kahle ngithanda baba. Nekunqini. Singahleli thena odwa manje sibonze bazobamba kuqala. RK. Angithathi kancane boy. Awuboni ukuthi la kimi. Angithusi sithando baba. Relax. Hayi bafethu ngoba thina yaxabana sicela umasha. Bede ngiyipoint impela. Bafethu amasosha axabana. So put for life. Nani yazi uma sineke sisolve anyana. Bese subese. Wena ngiSipho khona la uzojudge. Sure. Hina story semali. Ufuna imali ungabodlala ngesikhathi. Bebona ukuthi usidi ungabothatha ama chance. Khona bangadlili balala belambile imali ayikho balale emacansini okodamtali yini isimo somnotho simba isimo somnotho simba umama akekho usemsebenzini usebenzela thina ufuna imali ayikho imali ayibona okodamtali yini isimo somnotho simba isimo somnotho simba ihlala phansi lelipiano ulalele musuka la endleleni uqaphele ufika endlini kuqaphatha ukhuleke ubonga ukuthi uphumile emzimeni njengamanje khona ingane eshoda ngonodoli utshela ngealdal selishoda ngokotoyi ngiphathi phela laba baqoka econtrol issue hayi kushubile ngaphandle nansofa Rap King Issue. Angazi ukuthi manje ngizophila kanjani. Buka manje abantu ezweni baphumelele kodwa abanye babo bangibukela phansi. Ngikhala ngedwa mihla namalanga indlala. Inkinga uthando nenjabula kukho lekhaya. Ngiguqe ngamadolo manje ngibheke kumdali. Ngibheke kumdali. Issue. Thithilila ba. Sipho judge. Bomba. Okay. Back to square one. Asikhethe intombazane yodwa social. hayi ubali ayekho raphe lo muntu futhi ayekho vala umuntu sithole nitheke ningasazi ngishaya sangathi asazani kuyona Game on boy.
Hhayi-ke mina futhi ngisaphothile nayo hhayi kabi. Sketon, funa ingane engangivema somdana. Ezo-6. Okay, uzoba nengane ezo-2. End of discussion. Kubili. Another question. Anyakho yokuqala ufuna amasuna ngaki? Sengina-17. Awukho right kandi lakho yeso? Ngeke yenzeke leyo nto. Sawa na Bosslady. Before kukhuluma okuningi ngisacacula ingoma. Hayi, okay, Shelly. Nah. Call me Mshay, the vocalist. Ish dad. Hayi, soke size bhuti wami. Phela sacanga ngibhala iphesha. Sicela uhlale phansi. Okay, wena baby ufuna amasuna ngaphansi ingane. Mina ngane ngifuna masingi right. Masingisebenza nginemali yami. Ngabona ngusisi wami. Lento yokuba nobaba engane for imali yengane angifuni leyo nto mina. Ne. Enye into ke I think before niqale nilethe ingane emhlabeni nenomuntu wakho, hele niqale nilungise nini. Mele kuqale nibe nezinto enifuna empilweni ndawonye. Mase ni right ke, seni happy, seningawuletha kumphefumulo kulo mhlaba. Angisho ukuthi ngithini. Kodwa ngibona kumqondo right ukuletha umphefumulo kulo mhlaba. Uma usayibona na ukuthi uxakekile. Ngoba kusho leyo ngane nje uzoyilethela ukuxakeka kulo mhlaba njengawe. Ngisile baby. Umelana nawe lapho. Wena what's your take kule ndaba? After lento ishilo baby. Ngiyabotha ukho right ukuba ningane usemncane. Kurunga kakhulu. Especially uma usadependela abazali bakho. Azawish ngabe abazali bayakhuluma nathi ngalezi zinto. But lutho. Basitshela ukuthi asazilutho. Kodwa sazi yonke into. Kodwa bona ngibablame. Ngoba most yabo ama-single parents. Ngikhuliswa umama kuphela mina. Ngiyangimuzwa sometimes mengithethisa. Ethi ngenzela yonke into. Ethi umama ubaba kumina. Ngezenzo zakho mama. Angikuphiki lokho. Kodwa deep down ngiyalidinga uthando lababa. Ngiyamdinga ubaba. So angifisi ukube single mother ngelinye ilanga. Ngifuna ingane zami zibe nomndeni ofudumele. Zibe nobaba nomama. Skeleton. Ngifuna sikhule ndawonye. Sibe nomndeni ofudumele. Ube baba, ngibe umama. Ngifuna sithandane kahle. Ingane zethu zikhule zilibona ngamehlo uthando kuthina. Ngiyakuthanda baby. Ngikushiye ngiyakuthembisa. Ngoba uthame kutrend.
So angithembisa ukuthi soba nengane mase sisebenza sinomuzi. Showcase baby ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. There's so much in this world. Things that I can never change. There's so much in this world that everybody's searching for. But there's never much in my heart without you. You're my everything. You're my everything. But there's never much in my heart without you. You mean the world to me. You mean the world to me. You mean the world to me. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna hold, I wanna touch, I wanna kiss, I wanna hug you. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna love you like I'll never love again. I wanna hold, I wanna touch, I wanna kiss, I wanna hug you. Wathi wow. Uzacula kahle. Ingoma yakho lena ipalelewa. What? Come here. Was born on no same. Well, I feel Sunday, the mama way. Was born on no same. Well, I feel Sunday, the mama way. Was born on no same. Well, I feel Sunday, the mama way. Skeleton. How's it going? Oh, baby kiss. What I feel, Sunday, the mama.